Njoba silapha sonke socela uNkulunkulu ukuthi akasithethelele emaqaleni esinawo. Angithi kunjalo bazalwane. Kodwa khona into engifuna nizazi bangcwele. Angithi mangikhuluma ngecala lokuthi sizocela uShembe ukuthi akasipha amandla ukuthi akasithethelele ukuthi sona izingane zabantu njengoba sihlala nazo singayiqhoyisile nje. Shembe akasithethelele nakoyise baba ngoba uma waze wafa umkhwekazi wakhe ekhala ethi mkhwena ngiyafa nje kodwa nguthola ngumqhoyiso wengane yami icala lelo. Aketheni amen. Ngoba lokho kusuke kuuphawu bangcwele lokufa kwesibongo. Nikhona endlini yokuthandaza. La noma Nazareth. Nibona sengathi lapha eNazareth njalo sifundisa ngokugana nokuganana. Yingoba uma ngabe abantu bengaganwa, bengaganani, sihamba isibongo siphele sife. Nezwa maNazareth. Kutholakala ukuthi wena njengoba usungaka nje uyibiza ukuthi wena wakaZondi. Nikhona abangcwele. Kodwa uma wakhe akagananga kini. Nobaba wakho naye ukhulele komalume wakhe uma wakhe akagananga. Nomkhulu wakho kanjalo nokhokho wakho uma uqala ngokwenziwa isibongo fanele sibize manje. Ngoba abantu beNkosi usizo oluningi oliphethe abantu emhlabeni abantu bahlushwa indaba yesibongo. Ukuthi obuhamba uzuqhosha nje ukuthi mina ngumkhize ngokaMavovo ngokagwabe wakaba kodwa liphi ibhuku lomshado kama wakho. Labuzani niphoyisa. Lithi uyabuza umthetho. Zishizisa. Sithi ngibonile induku eshayo baba. Kuthi induku eshayo baba. Kuthiwa inhliziyo zethu zembe zibomvu zifana negazi. Nezwe ngoma ithini? Ithi le ngoma ngibonile yini induku eshayo baba na. Ngoba uma umuntu beNkosi kubalulekile ukuthi ubheke ukuthi iziphi induku eshayo baba wakho. Ngoba ngiyaxoxela uyobahamba bonke abathandaze ukufaka intambo ezibovu nezihlaza bakulekisa amabhodlela emzimbeni kanti awuhlushwa ilutho ubangazidwala ngoba awuzazi ukuthi ngwakabani isibongo sakho. Aketheni amen mangcwele. Phela bangcwele into ehlukanisa umuntu nekomalume nekini igazi bantu beNkosi. Nikhona abangcwele. Uma ngashoko nje uthi hayi lale hayi vuke hayi mntakwethu noma usunempunga uyazi ngwakabani wena ngwakomalume wakho igama leNkosi alibongweke. Ngeke uzohlupheka uma unjalo futhi noma usumdala usuyingane usemthethweni bakuthatha imbuzi uyasifaka isibanda sokomalume wakho ngisho udwendo liyasina komalume wakho ujaha ukuzenza ubuwaki nje mawuphi uzoshonaphi. Funda baba wami ngijahele into evimba abantu hlale phansi. Namhlanje ukudla kwethu okwaneleyo. Yebo baba. Phela amacala ethu. Size lapho beNkosi zothi uNkulunkulu akasithethelele amacala ethu. Khona abantu abalapha ababeka izandla abazali babo. Khona abantu abalapha baqale kusabazali babo kwathi hamba juba bayokukhutha phambili. Khona umuntu lapho wathatha inkemba phatha umkhonto wabulala inkosana yakwabe ngoba ethi hayi imina efanele bangishaya umthetho ngidla inkomo zodadewethu. Uthini ngoba ngizofika ufa. Uzohamba udlisa ingane omnakwenu uyibulale ngokuphethe isikhwele. Uthini mase kufika ufa. Kodwa nansi indaba abantu beNkosi sizocela uNkulunkulu ukuthi akasithethelele amacala esinawo. Woza baba. Awuhlale phansi nje uphumule ngiyambona lemshumayeli mhle. Ungathi uTrevor Manuel ayibonga inkosi. Njengoba nathi bantu beNkosi sibathethelela kanjani? Hayi angizwa. Njengoba nathi senza njani? Uqinisile nje uyathethelela wena. Ake ngibuke. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen, amen.